Nje siyayixoxela sixoxa kodwa ke off air. Yes. Iyabona hayi no isipanle isipanle Kusipana yiphi le? Yabona isipanle Le yasibana le. nazo mfowethu Uyangizwa uRomeo. I mean sorry. Uyangizwa? ngiyakuzwa kahle mfowethu Okay. ngikuzwa kahle bros yeah Bese ngisho ukuthi I'm nasty. yeah See? ngikuzwa kahle mfowethu right Comrade Marathon qatha ngangizwa ngathi uzoyingenela kuhamba kanjani No bengikwazi kwamanje ngiyangibona kuyabhetha kodwa ngizozama ngincenge phela azabe nijwayele idudla ngizongena ngimele idudla ngiyibambe nje mfethu kube nesibindi mfana uyibambe ngempela kubona ukuthi hayi no sikhona isibindi sikuthini uyisa phela manje ukuthi nibe nesibindi ubona usikhonani Isibindi sikhona, istamina sikho. yes khona isibindi stamina singekho shawo mwana nje Asthma. yeah mfethu cha ukuyezwakala kodwa nami ngisazoncipha ngiyazi ngiyangibona ukuthi alikho ikhehle lisidudla uzelibona ikhehle lisidudla usho hamba ubuya kancane It's either musukhulile uyabuya noma awufiki kuleyo minyaka. no ngizofika ngiyakhuleka mina uJesu khona ngiyakhuleka ngokubeka emkhulekweni manje Ngale curve engaka qatha. Uyoshaya ngecurve wena. Ngidlula naserenkeni uthi hello. Oza ngapha. hey yazi abantu abaningi eZimbabwe bedelela nje le ndaba Susuka balekela usizo lishiye endlini ayikho tu futhi kengene ngane ezimbi ayikho tu qale tavern qala ayifuna ukuphatha dana nifix ingane ngamakani ngithi niyangibona ngiyani sobona kuseni Yazi musakhuluma ngendaba ye comrades usisi wami uNhlakata ugijimile for the first time. Yeah. Waqeda. Yes. Shashe young Man. uyi-engineer. wayeka ngesikhathi kodwa Uyiqede ngesikhathi. Ikhona nje imedal unayo? Gold. unayo umuntu kodwa wow ngeke phela sebenze kahle ayokabe nesikhathi sokugijima sebenza kahle shithi khona inkinga khona unayo umuntu Unayo umuntu nje futhi omuhle kabi. ile inkinga ngoba muhle Nami ngeke ngayizama ama comrades. Mare hey amabhunu wafika. kanjani Angithi ngicomrade. okay Oh wena kusho le ngicomrade. It was before Wena wenza 94. ngicomrade wabayicomrade. Yeah, bengicomrade. Abantu So mama thi comrades nyaya lapha. bayinkinga abantu ngo94 njalo ngathi balo babejikjela amatshe nje mase bayabaleka sazi abantu abalwa thina Mina bagijima ngalo serious. ulwa nobani kanjani se-boarding school Bengilela i-better education. Ne lunch money. yeah all right kumnandi nje masa ukho FM ngiyazi ukuthi namhlanje nise pet center la khona nizobe nihlekisa khona abantu kuzobe kumnandi kakhulu so nisazositshela ikhamba kanjani yabona ngoba siyafisa ukuya pet center nani all right thoke namlaleli ukhozi FM lungisa indaba yakho ke noma singabusana ukhozi FM uma nje ke ufuna ke ukujoyina thumela igama lakho ke ku 32406 mahala bazokushayela ke ucingo lomkhiqizo ke womshwalense wokhozi FM ulawulwa ke ngaba kwa Holland Life umhlinzeki ngosizo lezimali osemthethweni kunemgomo nembandela usona masingabusana press now ukhozi wait now Khosi FM Masingcwabisane. Yebo. Actually nginawo khona la eKhosi all the way from Joburg, yeah. Nazo ke mfethu nazo. Khuthaza bonke cha SMS nawo ngaphilile khokho kanjani ufuna umfaka la ufuna kumfaka nje ngeke uthi ngiyambona usezonyakaza Mina ngisabakhokhela abantu ngakhokhela umalume sengiplanile ukuthi ngizothenga imoto ngithenge nesite egulela ukufa umalume ngakhoka Mayithi ngiyabuya ngama Easterkhana ngumalume genci utshane egceke ngithi mina hayibo usinde kanjani wena sengikhokhe kangaka so ngisayifuna lento yokukhokhela umuntu manasinde kade usubudgetile ukuthi miphuma imali uzokwenzani Mina ngifaka usomizi mara ngikosho ukuthi asiyintona uba usomizi yeah ngimfaka manje ngikosho ngoba uba stronger and stronger and ushim Ithi ngiyamzama ngithi imali kodwa nikhuluma into ebalekile bafethu ngoba ngempela khona abantu abagangayo uthola ukuthi umuntu sibonile indabeni la ukhona umalume ethizeni ngapha olahlwe icala thatha abashana bakhe wabafaka lapha emshwalenseni uyajika lapha uyayinquma izingane so kwaba isihlakala esibhlungu kakhulu nento asikukhuthazi lokho babu mina lo uyayigulela babulale ngisho mina lo ndimfaka uyayigulela vele usendleleni uyahamba ngiyamphelezela ngifuna uhambe kahle ngamafenta basihambele
ahambe kahle junction amasenta aqondile ufethu. Sithenga imoto. Yabona mase ngikhula kodwa kahle ngiyakhuza nje. Yabo mina mase ngikhula serious ufuna ngibiza nangibafethu na ama copy yakhe ayidinga engikhaveni. Bafana ngizokuqinisela kuphela 3 months ikhahlele leyo. Ninginike ibhokisi eliqondile likandawo. Bese lokhu stopha la usikhode olufuna sikwenzele imisebenzi. No ngizobuya phela. Baphuma 10,000 rand owodwa. Ngiyabuya ngifuna inkomo nga2. Ukhoze FM funeral plans nalo ke bana khululeke. Yonke into great. Yeah. Ngiyabuya ngifuna inkomo nga2. Right, okay. Masibuya ngaphethe siya lapha ku Adam Seli nethi into yakhe isiminya nesinyokothe emgwaqeni. Ngalesikhathi. Yo, bafowethu.